Sambonana nginibingelele ngamukele channel eMaswiti Media Production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngiyacela ukuthi ungenze iqiniso ucofa subscribe, waqeda ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje. Ngenza kwethu indaba ke kayipheli kuleli qembu lomkondo wesizwe kayihlali phansi sabamazolo. Njengamanje ke sekuphumeke umbiko uthi ke iIEC okanye nje ngithi ezangamele ukhetho sezikhiphe kumbiko ukuthi ke khona uphenyo olwenziwayo kumkhonto wesizwe mayelana ke nokugebengu bokukhwabanisa ama signatures amalungu akuleli yaqembu. Emva ke ukuthi ke uLenox Nsondo obekade ke sijoinele leli qembu aveze lamagama ke afana nalawa. Uthe ke sitholeke ngomgunyathi amagama izinombolo ke zama ID kanye nenombolo zamafoni zalabo abafuna umsebenzi ngaphansi ke kweCape Metro Council. Siphindeke sathola imininingwane yamalungu enhlangano yabangcwabi sasingaphansi kwencindezi ukuthi ke sisayini. Sahlala phansi sahlukaniselana ngohlu futhi ke sagunyaza okanye ke sakhwabanisa ama signature yomuntu ngamunye. Isignature nje yomuntu ngamunye yakhwabaniswa sibeke siyifaka kwi database futhi ke sasesifaka isicelo kwiIEC. Simisele ngokuthi ke sibe ngofakazi uma ngabe abaholi baleli qembu lomkhonto wesizwe beshushiswa ngalezi insolo enkantolo. Kusho yena ke uLenox Nsondo. Kanza kwethu ngiyayingithanda ukuthi ke bangabe sithinta udaba olinabantu abafana nalaba seke siqale sibheke ibackground check yokuthi ke yena umuntu ubuyapi futhi ke uthini umlando wakhe. Ngicela ukuthi ngiqale ngokhumusha ngesingisi bese ke ngulandisa ngesiZulu. Lenox Nsondo who claims MK signature fraud is an ANC plant and criminal. Lenox Nsondo who came to the MK from the ANC and tried to impose himself but was confronted and left back to rejoin the ANC. Nsondo was previously arrested for stealing and selling land. Lenox also accepted the task of a 500,000 bribe to corrupt a municipal speaker to award a transport tender to the company he worked for in the Western Clough municipal fraud scandal. When Lenox was arrested, his sister Nzamase Nsondo bribed court officials and Lenox was granted bail. This is the whistleblower paraded by the mayor, a corrupt NC member that found no place in the MK. Amafuphi ke uma ngiso ulimini lwasekhaya uLenox wakwaNsondo lona uthi ke umkhonto wesizwe wenze ubugebengu bama signatures uyinzalo ANC aphinde futhi kabe isigebengu sakhe ANC esaziwayo kusukela kudala. uLenox wakwaNsondo ubevele esuke kuyona iANC ngoba ke eseze umkhonto wesizwe kodwa ke kuthe sekame isikhathi base ke sibedukana naye ngqo enhlamini zamehlo bembuza ngenhloso yakhe wahluleka wabaleka wabheka kuyena futhi ke uANC. uNsondo ke wake waboshwa ngaphambili ngokweba aphinde futhi adayise umhlaba kanti ke futhi kusoleka sengathi ke wake wamukela isamba sika 500,000 ezike ibribe ukuze ke ezokwazi ukuthi ke angcolise umunicipal speaker ukuze kuzothathwa ke transport tender iswe enkampanini yakhe le ayikade ke eyisebenzela. Uma ngabe ke eseboshiwe ke lo Lenox ke usisi wakhe futhi uNzamase wakwaNsondo usebribe ke futhi manje abasebenzi basenkantolo uLenox ke waseke esetholela ibail. Lona ke umgulukudu weANC ophinde ke ambathiswe imedia ongasitholanga isikhala sakhe laphana kumkhondo wesizwe. Ngenza kwethu yize noma kunenkolelo ethi ke lenkulumo yalomnumzane iliphutha noma kunjalo kodwa ke kuphumile kumbiko ovela kweIEC othi ke lizokwenziwa uphenyo laphana kumkhonto wesizwe. Indaba ke kayipheli laphana kumkhonto wesizwe. Mangabe ungafuni ukusala ngaphandle ngiyacela ukuthi ungenze iqiniso ucofa subscribe ulike bese uyakhomenta bese ke sidibana ku video landelayo. Ngiyabonga.